Kwindodana yami ngishiya kuyena imali evalelwe ayithole mhla ebungaza unyaka owodwa emshadweni. Wena. Dliwa yini? Adulting. Join the club. Thini? Uthi ufuna sihlangane. I-proposal engakunika yona. Your card is declined, sir, for booking on Saturday. Let me just call my mom. Okay, wabona mfana. Uma usuphethe ingane, ihleka nawe, ikusmayilela, ikujabulele mfethu, usubona kahle ukuthi lo udilika naye namhlanje noma kanjani. Phela boy, hlezi kuyithina-ke lapho. Lokuyimina loyo mfethu izolo ebusuku. Man, until it wasn't. Chomi, you were to swear ukuthi loyo muntu i-owner yaleya ndawo. Amawita amtreat ngathi usolve i-load shedding. Awu, manje ugcina imise kanjani? Kwenzakaleni bo? Mfethu, uSims uthatha i-credit card yami wayiswipe kwi-speed point ukuze ngikwazi ukukhokhela yonke into, la decline. Wa-insert, la decline. Phambi kwencwadi. Decline, decline, decline. Ngiyakutshela Chomi, ngicabanga ukuthi ukhiphe ne-license yakhe wayinika imanager ukuthi iswipe. Yazi mfana, angiyena umuntu othandazayo, uyakwazi lokho. Kodwa izolo mfethu ngithole ngiyenza kanje ngaphansi kwetafula. Ngithandaza mfethu, ngibiza uJesu, ngibiza uNkulunkulu, ngibiza amadlozi asekhaya mfethu, bangiflathele labo bantu mfethu, abangizwa. Wathini ke ngokwena? Ngabhadala. Usebenzisa imali ye-rent. Re, Chomam. We do not do that. Ngithi ngifonela uma abantu bengibukile mfethu, ngathi ngenye into enukayo nje, enyanyisayo. Ah, vele uyanuka dog. Uyanuka phela. Uma ukwazi ukukhokhela ibhili eJozi. Ah, ukhishiwe nje. Friend, I felt sorry for him. For me, and bengifuna ukuthi ngiphume ngihambe laphaya. Yazi bengathi ngingabaleka nje. Mhlawumbe ngibe nenhlanhla ngishayiswe imoto noma ngikhanywe ithambo nje khona lapho ngiquleke. Ngathi ufuna inkinga. Inkinga yona yona lento uba ebroke, libala ngaye, libala ngaye. Oh my word, he's completely cancelled. Uzokubhadala imali yakho. So embarrassing. Tsa sengwenyana sa go ja, papa. A ka tshwara ke tlala. Kodwa Vusi, makuphela inyanga wena. Lumka. Empa bua nnete ma. Gape ne ke tsenwe ke matlho maabane bosigo ko dating. Oh no, siyazi Vusi, sonke siyakwazi lokho. Wazelaphi wena maphephandaba ngoba ungekho? Ah, but uyathreat. Look at you, look at that. Ah. What? Come to video. Wa bona ntho e ke buang ka yona? He? Gape nne ne ke sa itse le gore David Bounce ke eng go fitlhela gompieno. Ngine-idea mina bhuti wami, yabo. How's about you do what 98% of the world does? Which is? Umsebenzi futhi. Ah man, shut up wena man. Ma, ke go kopa tle. Ke kopa fela loan fela e nyane. Loan, Vusi? Ee. Hey, nka se kgone. Gobaneng? Ga se nna tlhe, ke papa ya gakere. O batla ke tshware ke tlala? Ae Vusi, ma o farishile ukudla manje. No one is talking to you, okay? Jeez. You know what? Ke tlo se gopola se. That's sort of the point. That's Shut up. Ke tlo se gopola. Ene le se ka mfounela, founa ka e tla be khatilwe. Wow. Ebile ha le mpatla, le se ka tla apartmenteng ya ka. Yo. Se ke dula bridging somewhere or some bench in the street somewhere. Bye. A Vusi wa kgakalana. Vusi, one job, shada. Hey! Chomi. Hey! You, ayisenhle ilokhwe. Thank you. How's the fashion going? Do you want to switch careers? Ubani mina nawe? Asoze kaloku. It's like voluntarily killing yourself. Chomi, ugqibeleni nini uthatha nalapho nje? Ubani? Uyathanda u-actor ke sana, because wena namadoda ayi-two qha elifini yakho, and one of them is your dad. So ingaba ngubani? Loyo. No. Awurhaleli maybe Chomi umtexte or something. Oh, Chomi nthini? Like sendela i-banking details zakho, something. Chomi, wena unenhliziyo embi wena. And uyangazi and uyangithanda, nami ngiyakuthanda, my friend. Bye baby. Bye. The big baller. Buti ngiswayipheni. Khona umngane wakho. Hayi, akekho. After the date ebeninayo izolo ebusuku, umkile uyoaplayela igrant esasa. Anaye wayemele akutshele yonke into. Angithi ngakho mina. Awu. Ubani ke? Hayi. Chomi uzondixolele yonke into eyenzekalayo. You know I'm right here. Ufuna ukungena? Oh, hayi cha. Khona la kumele ngiye khona nje ngisayolungisa izinto eziye. Emsebenzini. Oh. Anyways, bengithe ngidlule nje ngizoshiya for yonke le nyaka nyaka. Sure. Ngicela uyithathe. Uyazi ukuthi ubungathumeli i-EFT, right? Yeah. Qinisile bengakwenza lokho. Kodwa bengeke ngilithole ithuba lokuthi ngikubone nje. Kamatangari. In your element, Celine. Kuhle ukuthi uyilethile imali. Kodwa bekungaba kuhle ukuthi ungichazele. You owe me that much. Yeah. Ingakho ke ngizoyilungisa yonke ngikuchazisele ukuthi kwenzakaleni. Namhlanje ebusuku kwami ngizobe Usho bani ukuthi mina ngifuna ukuzwa kwakho? kusho mina. Yazi bengithi angizi kodwa bengifuna ukuzibonela ngawami amehlo. Ubani okufundisa ukupheka phela? Umamakho. No. Home economics. Ngey'nkathi zami. Awu. Oh wow. Hey ke. Mina angikwazi nokubilisa igedlela. I-coffee machine yakho iphi vele? Ah, uyithengisile. Wangibhadala ngemali yakhona. Come on, it's no big deal. You're worth it. That is so cheesy. Okay. Yes. I hate you. Ah. You always say the right things, but awusho lutho. I wonder what you're gonna think about what I'm about to say next. Wenzani? Izinto ezifana nalezi ngizibona ku-social media and uzwa umuntu athi uyibonile naye, but you don't think it's gonna happen to you. Why me? Qinisweni. I don't think spending the next 365 days with you would be such a bad idea. Ngithembe ukuthi nawe uzozizwa ngaleyo ndlela. What happens in a year? Impilo yakho, impilo zethu zizoshintsha forever. Kanjani? Ubaba ngaphambi kokuthi ashone washintsha iwili. The bastard always had a way of getting his way. And that will wathi uma ngingashada kuze kuphele unyaka, his net worth is mine. Ria, come on. People tie themselves to one another for the dumbest of reasons every day. Like love? No. For starters, how does 12 digits sound like in your bank account? Ria, come on, think about it. Your brand, your label, would move from ground zero to LVMH heights just like that. Cabanga sisi, ngiyakucela. Ria. Ria, wait, hold on, hold on. Yhu, andidinwe. Zintle ezi, tshomi. I mean, anditsho uba I would wear them, but I'm sure bakhona abantu abangazinxiba. Hayi, akunandaba, akekho umuntu ozosigqoka anyway. Hayibo, phithi phathi. Ubufane noThemba? No, tshomi. Ndiphume nomnye uguy waphaa ejimini just for a drink kwethu. Ah, it was more than that. Yintoni ifasi? Because bendingabhatali. And ulala noThemba? Tshomi, Themba lays it down. He's got such great D. And on top of that, ke uyandihlekisa. And the guy at the gym? Oh, hayi ke yena. Bora no bora. But at least ke nazo eza blocks esiswini. So the six pack at least iyanika ispice. Uyabona, yiyo kanye into engiyifunayo leyo. Ntoni? Ngifuna ukuthi ngingabi nendaba nabafana, ngibabone njengamanamba nje. Uvusi, tshomi. Wenze ntoni? Ucela ukuthi ngimshade. Ah! Uthi ucele ntoni? Oba umtshate? Tshomi, uzokutshata ngebhinsi uVusi. Actually, uma ngamshada ngizothola imali. Imalini, tshomi? It doesn't matter. Ungibhekile wangibona njengomuntu angamthenga. Happens it, right? Tu. I'm literally thinking I chose the wrong guy at the bar. Ha, Jimmy, so wena ubungavuma ukuthi ushade for imali? Ha! Cha, tshomi. What about that little thing called love? Doesn't it matter? Ne-tendency ke wena, tshomi, mixa up love and joy. Why can't I have it all? When you get the answer to that, uzositexte sonke. Nothi sonke, uthi wena nobani? Every single woman in this world. You are my daughter. No, i-grand, boy. Khulunyiswa indlala nje wena. Lokudla, mfethu, kureflect impilo yami nje. Ayikho into ehamba kahle. Awu, kahle dog, ihabe lingaka, bro. You just overcooked it a bit, mfethu. Nasempilweni yakho ukuthi uya overdo, uya overthink, mfethu. Yeah. Mhlawumbe uqinisile. Njengamanje, dog, wena uyinhloko yakankosi. Noma yiphi ithekeni, dog, we'll be lucky to have you. Manje uma uthi nayiboni leyo nto, that's her loss. Right? Yeah. Futhi uma uthi ngazomthola umuntu ozokushada, boy, uyazi ukuthi ngikhona yesi, boy. Ha, ukhona nje uqalile ngiyabheda. Yo, seriously. Sithina awungifoni? Ayikho lento ikhulumayo. Oh, she bad. She know she bad. Ekse, sithini, boy? Lapha bengisazoginqa kancane lapha. Mfana, as much as bengingathanda ukuthi ngikubhaxabule, kodwa ngisayoqondisa igwegwe namhlanje. Igogolani lelo? Ngisayobhekana nama-candidate for isikhundla lesika Mrs. Nkosi. Hawu boy, ukusho phela lapho, hawu, nomfana ngibe khona phela. Angithi uyazi ukuthi futhi uma wenza into ebaluleke kanjena. Ah, mfana, evareni angiboni kumqondo omuhle loyo. Hawu, ngoba? Ngoba after the whole Ria and Masego saga, how are you qualified to find me a wife? Ah, boy, uyazi nawe ukuthi bengilentuzanisa. Yeah, that didn't go well. I didn't. Neze, boy. All right, indlela-ke mina, boy. Sharp-ke, boy. Except wenze sure ukuthi uyakwazi ukupheka loyo muntu, eh? Like real food. Hayi, uzumjwayela. Utholela unkosikazi wakho wena. Hawu. Ria. Ngala uyakhona. Ungasho njalo. Malini? Proposal yakho malini? Angithi abo ngisabulala loqonqa la. Yeah, video. Fine. Ngiyabonga. Sharp. Hello. Ufuna ukuhlala? Ufuna ukuphuza noma? Cha, ngiyabonga. Pho indaba ungibuza lokhu manje. Hawu, ukuthi yonke into ivele yashesha. Besikhuluma ngokudla and then the next thing kunama-ring. Yini ishintshile? Ngicabangile. Ngisayicabanga. Mhlawumbe. Kuzodependa ukuthi imalini. 10 million. Uma ungavumi. Bese na ke enye 10 uzoyithola uma masingayiqhuba lento ukuze kuphele unyaka. Okay. Ngifuna uhalf. Half. Yo, hayi imali eningi leyo. For umuntu ongakwazi nokubonda ibhodo. Ah. Oh. Mangibheka kuyabonakala ukuthi awunayo enye chance. Phela kubuya ngathi awusanaso isikhathi. I have conditions. I'm listening. Siyakwazi ukuthi sibone abanye abantu uma ngabe siyathanda. Kanti ke futhi uma sithanda mina nawe. Definitely no sex. Fine. Fine. Are you in? Deal. Dog, kanti sithini mafika nini labantu? Ngazi mfethu. Awufuna ukuthinta uMaseko ba-check la. Oh, kahle. Mona ngithenge. Ngiyazi ukuthi iroko is a bit over the top. Hayi, kanti ikhululeka. Angithi senzela kona lokhu ukuthi sibonise. Yeah. Sizele lokho vele. Uyazi ukuthi uqambela abantu abaningi amanga ngithi abazali bakho mawami. Kanti ke futhi asikakhulumi nokuthi kuzoyenzakalani makuphela unyaka. Wena ufuna kwenzakaleni? Just one second, please. Hayi bo guys, kaloku he's actually a civil servant, so ibreak yakhe ibalulekile. Khawulezani. Okay, fine. Wena, okay, wena ufunani? Yes. Azongishisa. Sithola uhafu wemali. Usebenzile. Chomi, nyanyani ubona xa usewumuva uba unayo yonke le nyuva dam. Ukuthi indaba ningalahli into eningayidingi. Manje wena yini inyawo zakho azisebenzi? I-right kanjani yazi? Yho, hayi, ukuthi ungasizi. Uyizwile le nto bafa? Ini boy? Efika nje usecabanga ukuthi yena khona into angayisho manje. Uba paranoid now. Yabona mfethu, iqala kanjena lento. Umuntu acabanga ukuthi manje usenembono yena mfethu. Emusha efika nje. Mtimbani, awume. Wena masuthe awubambeki, relax, there's no such thing. Uyazi angithi boy ukuthi mina nawe. Eh? Yeah. Uthole la ngithi. Awuyindawo. I'm being serious. It's a fake marriage, man. La. Kwamfana wami. Kwami nami la. Hey, ngapha nawe. Awungitshela mase ngiqedile boy, eh?